kancane emakhaya. Siyanamukela kwinganekwane zethu zakwaNalibali. Namhlanje inganekwane yethu ikhuluma ngeNgwejeje kanye nelanga. Kanti-ke ayixoxwe yimina, ixoxwa abangani bethu abayixoxa kamnandi. Kukhona uwakhona, uLwanele, uhlelo lenkosi kanye noNosipho. Ngithi nje lalela ufunde. Kwasukasukela. INgwejeje nelanga kwathi ngokunye ukusa zonke izilwane zazimangele ukubona ukuthi ilanga lalingekho esibhakabhakeni sangasempumalanga. Engabe kwenze njani? Kubuze okuyizinganyana komama bazo nobaba bazo. Khululekani nje, kusho umama uMvubu. Mhlawumbe ilanga liphethwe ubuvila namuhla. Kuzothi uma ngabe seliphumile liye esibhakabhakeni sizokwazi ukuthi siyophuza amanzi emuhosheni. Kodwa izilwane zazishaya eceleni. Yize noma zalinda kodwa umhlaba uluke umnyama nje. Emva kwamahora ambalwa zanquma ukubamba umhlangano ukuze zidukide lolu daba. Engabe sizokwenza njani? Kubuza uMvubu. Kulula nje, kusho uNdlulwamithi. Kufanele sonke sihambe siyolifuna ilanga. Asikwazi ukuphila ngaphandle kokukhanya. Ezinye izilwane zavumelana naye ngalokho. Ngakho-ke, yizo lezaya zibheke ezindaweni ezahlukahlukene zizimisele ngokuthola ilanga lapha lingakhona. Ngizoqale ngibheke ezihlahleni kuleli hlathi elikhulu, kusho uNgwejeje ezicabangela. Wabheka esihlahleni ngasinye, wayevame ukujakadula edlala kuzona nsuku zonke. Ekuqaleni akatholanga lutho, ngaphandle kohlatshezwa ubumnyama nje kuphela. Ngesikhathi ecabanga kakhulu, wabona bukhazimula buncanyana maphambidlana naye. Naliya, washo ngesasasa. Ngazile ukuthi ngizolithola lapha ilanga. Waqinisile uNgwejeje. Emva kokuhamba elinye ihora, wagcina selitholile ilanga. Lithandeleka phezulu emagatsheni aminyene esihlahla eside. Ungakhathazeki langa, kusho uNgwejeje. Noma ngimncane, kodwa amazinyo ami abukhali kakhulu. Ngizoququdela amagatsha bese ngiyakukhulula kungekudala nje. Ngiyabonga Ngwejeje, kubulula ulanga. Sekuphele amahora amaningi ngizama ukuzikhipha kulesi sihlahla. Kodwa ngenkathi ngizama kakhulu, kungale nkathi ngithandeleka kakhulu. Ngakho-ke iNgwejeje encanyane yaqala ukuququda amagatsha. Kwakuwumsebenzi onzima impela, kodwa ayizange iyeke. Emva kwehora nesigamu, yase seyilikhululile kancane ilanga. Emva kwalenye ihora, kwase kusele amagatshana nezinto nje ezimbalwa okwakusabambe ilanga le phezulu esihlahleni. Kodwa iNgwejeje yayibhekene nenkinga. Ngenkathi amagatsha eqoqodwa ephela, laliya ngokushisa kakhulu ilanga. Masisha yezwa umsila walo usunuka usha, nomlomo wayo wase umenkwe ingasokwazi ngisho ukukhuluma. Ngiyaxolisa langa, angeke ngisakwazi ukubekezelela ukushisa kwakho. Buka nje, umsila wami uyasha. Ilanga lalingenza noma yini ukuze likhululeke. Nakuba iNgwejeje isibeka izaba eziningi zokuthi ilanga ngeke lisakwazi ukukhululeka. Ilanga lancenga uNgwejeje lathi, "Ngwejeje bandla mngani wami omncanyana, ngiyacela uqhubeke unqume lamagatsha. Uma ngabe ngithandekile kulesi sihlahla, angeke ngikwazi ukuletha ukukhanya kanye nemfudumalo kumhlaba wonke. Umhlaba udinga imfudumalo kanye nezilwane, kanjalo nezilwane. Uma ngabe ngithandekile lapha, ngizokwenza kanjani lokho? Ngiyacela bandla Ngwejeje uqhubeke unqume lamagatsha." Kubulula ulanga. Njengamanje kwakusele kancane ukuba uNgwejeje alikhulule ilanga, kodwa amehlo akhe abuhlungu kakhulu ngangokuthi kwadingeka awavale. "Ngiyakuncenga bandla langa," kusho yena. "Nakanjani manje kumele ngiyeke? Amehlo ami alimele kakhulu, kudingeka ngiwaphumuze." Kodwa ilanga laphinde lamuncenga futhi, nangebala-ke waqhubeka. Ekugcineni waluma iqolo kanye nokhuni okwakusabambe ilanga. Ngenkathi yenza njalo, kancane ilanga laphakama liya esibhakabhakeni. Ilanga lakhuphuka liya esibhakabhakeni, kanti ngenkathi lenza njalo, kwantwala kwasabalala ukukhazimula okuphinki, kwagcwala umhlaba wonke. Ngenkathi ilanga liphakama liya esibhakabhakeni, lakhuluma noNgwejeje. "Ngiyabonga mngani wami omncanyana," kusho ulanga. uNgwejeje wathi ukucabanga kwesikhashana, "Kade wayefuna ukundiza? Ngiphe amaphiko," kusho yena.
ukuze ngikwazi ukundiza ngiye phezulu esibhakabhakeni. Kulungile, kusho uLanga. Kusukela njengamanje usunamaphiko amabili, futhi usuzokwazi ukundiza ngesivinini esikhulu. Uye phezulu kakhulu kunezinyoni. Ngenxa yokuthi ulimaza amehlo akho ngesikhathi ungisiza, uzolala emini bese uvuka ebusuku. Yize noma amehlo akho engeke esakwazi ukumelana nokukhanya, uzokwazi ukubona futhi uzwe kahle impela ebusuku. Yashintsha kanjalo-ke ingwejeje yaba yilulwane. Lalimatasatasa kakhulu, lindiza lehla lenyuka kangangokuthi lalingawukhumbuli umsila walo kanye nempilo yalo njengengwejeje. Noma lalingasakwazi ukuthokozela ukufudumala kwelanga, kodwa lalisakuzwa ngaphakathi enhliziyweni yalo. Coscosi yaphela. Yaze yasihlekisa indaba sinomngani wethu uNtsika. Kungenzeka nje usuhleli lapha ekhaya kunesilwane osithandayo okanye osisabayo. Uhlezi uzibuza ukuthi lesi silwane kwenzeka kanjani ukuthi singabi nazo izandla okanye singabi nawo umsila. Cabanga-ke ungabhala indaba yokuthi kwenzeka kanjani lokho. Ubiza abangane kanye nabazali banisize. Uyothi-ke uma usuqedile ukubhala indaba yakho ebese uyabaxoxela. Khumbula, zikhona ezinye indaba ezimnandi zakwaNalibali. Ziyatholakala ku-WhatsApp. Okwamanje nje sithi thina nisale kahle emakhaya.